ngafunda ngagogode emaphutheni ningibona nje ngihlome ngeziqu zezibazi umzima mina ngiyabazi ngike ngabhekana nabo ezinhlamvini zamehlo ningibuze ngabo ngizonichazela ngananasi mina sengaphila ngokusikhotha amanxebo kwencanga nezilonda siphipha mihla namalanga ngiqinisile soze zaphola mina ngangazi ukuthi impilo iyakukhethela indlela yokuyiphila le ndlela eyangikhethela yona mina namevi yahlaba impilo yangifundisa ukuthi ekuphileni udinga isihlangu sokunyathela inyathuka ihlaba kanye nokufuna ukugadla kwempilo ekuphileni mina impilo yangiphendula umfelokazi qethe yangophisa ifindo likasofa silahlane nenzila ngizilela ukufela ukuzethemba ningibona nje ngiyisidumbu esiphefumulayo ngifengiphila ngifela ngaphakathi qede nangingcwaba nina ngene ukuthi indoda ayikhali ngisho ubuhlungu sengayithona ibuza ubuhlungu kepha mina-ke ngingumafavuke idanga abantu uqobo ingakho namuhla ngizogeqa amagula ngeziqu zawami amaphutha